Lokhu esikwenzela umfundisi uMlungwana akusikho ukuhlakanipha kwethu. Futhi hayi ngoba sifuna udumo. Futhi hayi ngoba sifuna into esijahile nje isibusiso. Umnikelo osuhlanganile manje soweqile ey'nkulungwaneni eziyisithupha ubheke kweziyikhombisa. Lo mnikelo uzosuka straight uye kothenga le material ekuyiyona esashoda njengoba yathi inkosi uNyazi, maNazaretha akhelani umfundisi. Yasho njalo inkosi yamaNazaretha, yasho njalo. Sibe sesibona sabafana bakulokhu kuhamba ukuthi hayi ngeke sisale sibusisene singaka. So bonke kasebenikelile uNkulunkulu usheme ngeke anganibusisi bafowethu osasela kangena.